Sanibonani bathandi bohlelo ka Dr. Mnguni TV umthandi wabantu sehlula amanye amadoda indoda engazalwanga indoda kwasiki ngaphandle indoda kwasikhona ngiyabingelela kakhulu bafowethu nonke ngithi namhlanje ake ngene nje lapha kwi channel yami ngizokhuluma nabantu bami abantu abathanda ukusizakala abantu abathanda ukuphila abathanda ukulalela ukuthi ikhona into engicela siyibheke namhlanje ngicela sibheke namhlanje umdliwa idlozi elibhubhisa imindeni umdliwa idlozi elibulele abantu abaningi abanalo ikusasa abantu abaningi banezinto ezithi mazenzeka kubonakala ukuthi aziphumeleli inkinga idlozi okuthiwa umdliwa ke abanye abantu ngesizulu bayebethi idlozi lokufika idlozi lomhambi akusilona idlozi la ekhaya umdliwa ke kulanda umuntu wakwesinye isibongo ke kulanda umuntu wakomunye umndeni noma umuntu wakomunye umuzi alandwe azofakwa phakathi la egcekeni azokwazi ukuphila la egcekeni bese evusa la ekhaya izinto zakhe adinga ukuthi zenziwe abantu bala ekhaya ukuthi mhlambe kuyenzeka ukuthi la ekhaya bonke bakhona bahlushwa amadlozi bayathwasa abantu bala ekhaya banokulimala abantu bala ekhaya banongagani abantu bala ekhaya banongaganwa izinkomo zala ekhaya ziyafa banezimoto ziyafa akulungi lutho nothola umsebenzi unele ngaregister uphele isizathu esikhulu nesikhulu umdliwa leli dlozi selizoxosha yonke into eyinhlanhla la ekhaya ubaba la ekhaya umama la ekhaya ingane zabo abayizalayo banikezwe leli dlozi okuthiwa umdliwa yilo ke manje salona into zabantwana yilo manje lona izinto zeingane nekusasa lalomuzi kwafaka idlozi elihle la ekhaya yayikhona impepho ethi mayilayithwa ivuthe kube kuhle ethi mayilayithwa kwenzeke imangaliso kodwa ngesimo salokho kwavuka umona kubantu bomndeni bafaka idlozi ongezonela la ekhaya amadlozi la ekhaya athi mayefika ethola ukuthi manje leli dlozi abangalazi yilona seligwevile lapha empepheni leli dlozi ongasitholela la ekhaya yile selivimbile izinto zonke bese kuyahamba ke kuyonakala phakathi kwekhaya so ke sokhuluma ngaleyo nto namhlanje ngoba ngenzeka nawe uhlezi lapho unaleyo nkinga leyo ukuthi sohambile inyanga wamhamba umthandaze wamhamba umprofeti ngokuthi akulungiseka isimo sempilo yakho ayilungi akulungiseka isimo sempilo ekhaya lakini akulungi isizathu kunedlozi ongasilona la ekhaya elafaka okuthiwa umdliwa yilo ke eloniza la ekhaya elidinga ukuthi umuntu nomuntu makuthiwa wake wadibana nento enjalo noma unenkinga enjalo ukuze ixazululwe lenkinga kufanele kuhlangane umndeni wonke kuzosuswa leli dlozi kodwa makuthi akusenzeki njalo kufanele wenze uhlelo lokuthi ke cha wena uthola izinduku eqondana nokulungisa lesi simo saleli dlozi kuwe ligudluke njengoba usuke unenkinga ekubambile enjalo izinto ke lezi ejulile kakhulu okungeke mhlamba abanye abantu bakwazi ukuyikhuluma noma bakwazi ukuzelapha ngoba ulwazi sinalonke alifani kodwa ngiyathanda ukuthi singayeweni sonke kunabantu othola ukuthi sebenze bayinikela impilo yabo ukuthi angeke isalunga angeke isaphumelela ngoba anginadlozi elingikhanyelayo akulungi lutho ungcono ngimane ngizinikele ekuthenini vele impilo yami iphelile ngithi mina kuwe ngeke iziphele impilo sisakhona zama indlela yokusondela ekuthenini uvele uzibonakalisa ukuthi yini ekuphethe yini ekuxakile ningaphuthelwa ngomhla 8 ngizobe ngisemiddle ezone 5 8 and 9 and 10 ngizobe ngilapho woza sibonane silungise inkinga yakho kuzothi ngomhla ka7 ngizobe ngise Tasbet Park eMalahleni ezone extension 12 ngizobe ngilapho ningaphuthelwa ke bakwethu ngizobe ngikhona lapho nayi imbizo zami umalamlela lo ochithwa phansi mawuphuza uchitha nje phansi ukhuluma nabasekhaya komama uchithe phansi ukhuluma nabakini usho isifo esikuphethe akusiwona uzifo zonke imbiza elapha lento osuke wena uyisho ngabe ufuna umntwana ngabe unenkinga ethinthini ngabe konke nakho kodwa isho kukodwa kuzokwenzeka lokho onjani ozobe ukusho kuzoba iswasho inhlanhla umalamlela nawo futhi ugila imanga wenze imangaliso inhlanhla umalamlela
kuzoba isimonyo lesi naso yasigcoba ukhulume futhi konke ofuna kwenza kuzokwenza njengobusho kuzothi la intambo le yalabantu abangenamadlozi abangenayidalwa umuntu akazi ekhaya ukuthi kuphi akazi ngomalume wakhe indlela azaleka ngayo akayiqondi kodwa kuthola ukuthi cha le ntambo yami yasiza imoya emibi izilwane iyakwazi le ntambo ukusiza ningaphuthela kwi-Heritage Day izobe lapha ekhaya kaMnguni ngomhla ka-24 and ngizobe ngibuyisela abantu emasisweni bonke abantu abadinga ukulungiselwa isimo senhlanhla ukulungiselwa idlozi impepho othmanishisa kubhetha izinto cha sobe sikwenza lokho ngomhla ka-24 i-Heritage ilapho ngithi abantu ababuyele emasisweni ngizobe ngilapho ubaba uMnguni phakathi ekhaya ngiyacela ningaphuthelwa ukuthi ke ni subscribe kule channel ningalibali okungenzeki kubantu lapha kuMnguni kuyenzeka inkosi enibusise amen